wakhe mfowethu. Lo nyaka usuyaphela. Hey. Hayi. Wena usuphelile umuntu engizanga lutho yazi. Yazi lo nyaka usunginakisise izinto eziningi ebengingayinakile. Ngifunda okuningi kulo nyaka. Ngifundile ukuthi into ekuthiwa umngane into engekho leyo. Awu. Kanjani manje? Bengingasho kabi umngane wami ungayifanga ka left. Kodwa nawe uyabona isimo simi kanjani. Into ekuthiwa umngane manje ayisekho. Nawe uyabona. Ayikho. Yazi khona ubukhuluma iqinisela manga. Yapeta wena. Ayikulungile mfowethu. Asiqhubeke. Sebenza lapho uchitha isikhathi. Aw. Ku. Lento ayikho. Alright sister. Hey. Awu, yazi beke ngamthinta wathi uyeza kodwa okay. Hayi sengibuye ngimboneke. Hey. Hayi sengibuye ngibuye. Hawu bafethu niyasipana la. Bafana bami funeka into enjena. Yeah, bafethu hayi grand bafethu into eniyenzayo. Manje nisebenza kanjani mfaka igqoko kodwa inokwenza abanishisi ni bafethu. Mami sha. Siyacenta la sicwabi. Hayi bafana kulungile umsebenzi wenu uyancomeka kodwa beningasasho ngane nginike noma isigqoko selanga. Manje bafethu hayi nizwakalela ngoba ngifuna ukudrayisela nalomjida la yabo uthe mangimfonela wathi angimlinde la yabo. Abafana come on pusheka nje niphushana indaba ubani othi uzonithuma ngoba ngisho kakuthiwa ngizobuka nje ngikhuluma nani futhi ngifake neqo ya ngoba ngisho kuthiwa abafana bekuthiwa ngiyanithuma bengizonithuma thina sashawe abafana sisakhulu asingayenzi lento uyabizwa umuntu omdala uyabipha hayi bafana thina sasithunywe station uyacabanga ngizothiwa nali ibhala mthenga uchephisi ubuye manje kufelwa amathe yini lento eniyenzayo hayi bafana Kona sisho nje malume ukuthi ayobe ukanje yini nabafana senosonto niyahleka ngisho ukuhleka bafana fana senaba nezitayela bona nizwakele nje ngamathekeni hayi bafana ngangithembisa indlela enenza ngayo bafana hayi bafana nisafuna ukululekwa nini Ngingake le. Wena kona malume wona uyagadla kodwa noma umxhwele wona ongekho. Hey bafana hey bo. Wena malume uzwakele wena malume. Mina ungabuza mina mfana. Ya bafana yabo nje ngezikhathi zethu ugazi ligijima. Yabo. Ngangipheka ngithulu ungazongitshela nina bafana. Nina nisafuna ukuqeqeshwa nini nazi ukuthi okay. Ungena kanjani umuntu wesifazane? Angangithembisa nje bafethu indaba zishaphi. Aningitshela. Awungitshele zishaphi ikephi inkingi. Ukadla kuwena. Awu kanjani ngoba phela ngizwakele ukuthi ukadla kuwena. Ukadla kumina ukadla kuwena. Ayasimuzi. Zayaphi ikhathi zakho? Hayi mina bafana hayi ngasho kakhulu ngisamncane bafana. Ngisho kakhulu ngisamncane bafana. Hayi ngibambile ngisamncane. Hawu haya simphile Zayaphi ikhathi zakho? Kahle wena marazi ngabe usitshela indaba yento. mina ngibuzitshela ngezinto enjengesikole nje kanje Kahle uyi-bad influence. hayi mina ngisoleka ukuthi akasiqedanga phela Vele akasiqedanga kwayisona. akasiqedanga Bafana nisakhuluma nami njalo. hayi azin bros Ya engathi nizokhahleleka. Bengishilo mina sibele ngiye toilet. Bafana engathi nizokhahleleka ke manje yabo ngase siyajwayelana ngizobhonyeka manje. Ya nibalekela nini? Hayi kwasithe. Awona bafana ngapha yasho mhlambe ngibafundise noma ukushela.
abuka ishimana bohlezi benje labafana angisayingeni lapha hayi